Vele itabane ithanda i-afro wena phela umthathu uyisitabane impela wena lento ufuna ukuyigonyuluka uyiveze ukuthi manje ugonyuluke ngabantu aba-wrong omaskandi akekho umaskandi oyisitabane kodwa wena ufuna ukuyiveza i-afro vele iyasho ukuthi le nto wazalwa nayo yebo uganiwe kodwa uyincubili uyishaya ngapha uyishaye ngapha ubhoxa ngapha ubhoxe ngapha wena impela yake isitabane wena ubugonyuluka kahle kahle sitabane uzuyakhala hey umaskandi badliwe khulu eh, cha akekho umaskandi oyisitabane ubucabanga nje ubusunesikhwele esingekho wena kodwa sekuningi inamba kantombi eyiningi wena uphakela umthakathi wena isitabane straight ke wena uyisitabane hayi thina maskandi nje akeke abe isitabane maskandi khohlwa khohlwa ash.